ngicela vele la kulezomvumisa ngiyacela bandla ukuthi nje kancane kanye sengizwile bethu yesa izwile bethu yesa angishayela uthele angishayela utelefoni bethu yesa izwile bethu yesa angishayela uthele angishayela utelefoni wathula windiya yini usefuna nemakameni isihlala sofuna awusho sefuna nemakameni isihlala sofuna nemakameni nangokuza waziwa yimini ahilengelema wena Ngithi nomnqababeza bonke kunendaba yini usipapa kumsempeko ukuthi somanda zabe kusamandla ujobeka kodwa ngithuka ngabowabo sanibonani umbuzeli wami khize ngifuna kakhulu nesikhoko sami uzulu kulapho sisuka kude nalentokazi bekusekukhulu esathi sizokwenza njengoba nasemcimbini wami befika bengifana nobhuti wakhe nami bese nginosisi wami ngibhlungu kakhulu anginawo amaningi hayi ngithi akumakalale ngokuphumula siyabonga ayeye zulukama ayeye zulukama yabona namhlanje ngithe ngabe konakele mengase ngingayibambi mic igama lami nguThobile usiphalaphala umntakanyathi phansi eintabeni zasemlazi ibhinqa lasemlazi usho ongaqondakali bafowethu ngizothi bye zamaweza mfethu ngizothi bye dadewethu ngizothi bye mntase wami uzama ke umntase kumina ngoba isalukwazi esizala ubaba wami esakamthalane iqala lapho ke bengabe sibizana ngomntase ukuthi cha leyo iphuma lapho bafowethu ngizothi nje dudu emndenini mama uMangcobo Ncese batana bakazama sithi Ncese bese ngizothi angibonga ngithatha leli thuba ngibonge kakhulu kudadewethu Bingelela ngibongani kubingelela ngibonga ukuthi uzama ukube wafika wafika uBingelela wamphatha kaBokhozini wayezongitshela zingane zakwethu ave kubhlungu kulendima kulendima esikuyona mengase maciko bafethu mengase kuphela umona kuphela kuba ogombela kwesakho kuphela ukuthi ufuna okuhle kuphela kuze kuwena nikhumbula into eyodwa kuphela ukuthi nje into ekade ibekwe kuwena noma into ebekwe kuwena akekho umuntu ongayisusa kuwena so bafethu uzama bekubhlungu ayikho into ekade engangitsheli yona athi mntase bangijikele kunjanjani kodwa njengomuntu okade enenhliziyo exolelayo siyathemba ukuthi uzama bonke labo bantu ubaxolelile emndeni wakaweza benzele bakithi besimthanda ngendlela emangalisayo namanje ngiyanqanqazela ngazi nokuthi ngithini kodwa bottom line is maciko nabantu esinabo endimeni yehlani umona labo mengaseni nigxile kulento yokuthi niyeke umona mengaseni nigxile kulento yokuthi umuntu athi ufuna kunaka yena kuphela yoba right ningabi envy ngomunye umuntu ngoba into ebekwe kusiphalaphala akekho futhi oyoyisusa kuyena usiphalaphala uzulu udlama ke ngafikela kuyena mengabe ngifika nginikezwa lapha emsazweni Intokozo FM uhlelo lukaMaskandi mina ngiyinzalo kaBestazi angikwazi nje uMaskandi angikaze ngizenze zonke lezi zinto ezenziwa kaMaskandi kodwa uzama wakwazi ukuthi angibambe ngesandla athi khulileka mntase sizohamba nawe ngithi mntase lale ngokuthula Asphelelanga kushoduzama asphelelanga asphelelanga ngicela sameni sonke size kanje sizophelelanga ayasphelelanga kushoduzama
Sanibonani, igama lami ngondoni. Ngicela ukudlulisa amazwi okuthi nje dude emndenini bese ngithi hamba kahle zama. Engingafuna nje ukukuthinta, mhlawumbe ningakwazi njengoba ningabalandeli noma ningabazali. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi njengoba sikule ndime sikuyona akukho lula, siyanidinga. Uma ngithi siyanidinga, uma siphuma emakhaya kunemthwalo obaba bethu abangakwazanga ukuthi bayiqaqe. Okuyimisebenzi yethu ukuthi siyiqaqe. Uzama ubesebenza kanzima njalo ethi ufuna ukushintsha imuva. Nami bengumuntu ozalwa ngaphandle komshado uma ubengaphelelisa. Besikalile ke nozama ukuthi abazali bethu sizobaphelelisa. Kuthe ngoNovember ngakwazi mina sinomfowethu sale ukuthi umama simphelelise ngomshado. Wangifonela futhi uzama wathi senisebenzile nezinto ehlula amadoda. Uzama ubesebenza kanzima kodwa inkinga esinayo njengoba singamaciko. Siyathuka, sithuka abantu engabe bazivikela. Uma sithukwa la emculweni asikwazi nathi singabantu siyacabanga. And noma sigula sihlabeka sikwazi ukukhuluma nani ngoba nina nifana nezitha kuthina. Ngingomunye namhlanje omiphambi kwenu ngifuna ukubulala lento okosazwayo ukuthi bese befe bengakhulumana. Nami ngomunye uphethe ikhanda ngendlela eyisimanga. Ngesixhumana nozama sikhuluma ngethemba lokuthi sizosinda kodwa boma bethu siyanidinga. Umkhuleko siyawudinga. Abekho abantu abaseduze kwethu sisaba ukujajwa kangangokuthi sifa sihamba sithi silimala sithule ngoba masikhuluma sizothuka ko Facebook, sizothuka ko TikTok kodwa egcineni siyanidinga nathi singabantu siyazwela. Ukubuza umemezi kusenesikhathi beyikhona imizamo besisoyenza besizokwenza konke simlekelele kodwa ubesaba ukuthi mayiphumela obala uzothi umethi ngiphethwe isisu nibeka amagama nithi HIV yethu umethi uphethwe ikhanda nithi beqo ngoba ngikwazi konke okusiphethe njengamaciki. Yona inkinga esinayo ukuthi size sife singakhulumile bese nifika nizoduduza sisifile ningakwazanga ukusithanda siphila ngoba ngaso sonke isikhathi niyasijaja singamaciko. Silimele sibaningi baningi abantu abafuna ukukhuluma ngokulimala kwabo kodwa sikwazi ngoba ngesikhathi sima phambi kwenu nina nabona abantu okumele bebe yimhlabelo nibathuke nibachaphe ngazo zonke inhlamba. Nakhohle ukuthi sizaliwe sineyingane ezibuka yonke lemkhulu. Bengiye ngimfonela uzama mayithuka ngithi Zama uzizwa kanjani? Ethi ngivalile eminyango njengamanje ngiyakhala ngithi khala Zama ngoba sikwazi ukukhala umphakathi sibuka. Nami uma kubhekene nami Ngingomunye wathuka kwathiwa ngidlala nomfowethu engizalwa naye umama ba. Ngakhala ngoba uzama ukuqala ngifuna ukuthi ndoni. Thula khala. Besifonelana nozama ngalendlela ukuthi bengize ngimtshethi Zama sekwenyuka imimoya kuseyikhona ukuthi ulimele phahla khuleka. Bafowethu siyanidinga. Singamaciko elithile elitshethi siba strong asikho strong. Ithile sifaka lula ngoba abantu bayitshela ukuthi undoni strong uhleze ekhuluma nathi kodwa ubani oyedwa ke efuna ukukhuluma nami engizwe ukuthi ngizizwa kanjani ngiyaphila yini. Sicela nifipheni uthando singamaciki kakhulu asithina abantu besifazane alikho igama esinganekwa ngalo. Ngiyabonga kakhulu. Sanibona. Nathi. Sizwe samabovu ngiyakhothama. Enkosini nasendlini bengilela abagcotshwa kaNkulunkulu ngengikwazi ukumhlukanisa. Nawo wonke amaciko akhona. Ubengilela amashudu ntokazi senkandla. Enhle inkandla ngokuyiholela. Ngenza ukuthi anginawo amandla okuma phambi kwena. Undoni usekubalile ukuthi okuningi esikwenzayo baye babone ngathi siqinile. Bese ngabikho okwazi ukulalela inyanga izilaphi. Ubili kuthathe ngizokusho ngozama. Nami ngafika ngizosebenza naye kuMaskandi Friday wangimukela ngenhliziyo emhlophe. Noma emhlabeni kuhamba kube neziphambeko kodwa inkonzo yentobeko nokwehla uzama beyinayo. Ngifisa njengani zakwethu ukuthi nisikhulekele ngoba eshundoni oma bethu baqhubeke bahambule sini. Babophifo ciya kuningi njengoba silapha iningi inhlambe ezisempethe kwesinye isikhathi ngize ngithi mhlawumbe asekezwe ngoba nele makithi akwazi ukukhuluma ngizokusho Zama lokuthula zonke inhlambe kwenethile sisazosinetha kodwa akaze sibuyele emuva kokunye kuthiwa ushinto ungayishongo kodwa ngoba wena izobe ihamba amaphepheni. Tobesho undona sikwazi ukukhuluma ngobuhlungu nangesigule esisiphethe.
baningi osaziwayo abasemehlweni abantu abaphetha ngokuyibulala abanye ngenxa yokuthi uma sikhuluma niyasehlulela. uNkulunkulu aniphi inkonzo yokukhulekisa omunye umuntu ngethobeka. Sanibona. Ngiyabingelela umphakathi wonke wasefana ubingelelayo MC Shelembe. Sibhlungu kakhulu ukuhamba kwale ntokazi. Mina ngiqala ukusebenza nayo umbuso wamaciko kuMaskandi Friday. Ngiqala nje ukufika khona ngithinta uBhudumavava ezohlala noJava Zimnike uVokakhanyeza. Sasebenza naye qala ngibona ngamthosa mina ngidabukiswe imani washo ukuthi hayi mfowethu umkhaya wami ngoba mina ngisefaya. Sibhlungu kakhulu nje nozobe sibonke noma sihlangana emcimbini njengo MC besijabulelana ngicine nje ukuba naye emcimbini ekade ukhona eMaritzburg umkhosi ngoma festival engibiza ngobafo sisebenzisana sonke ngeke nje ngande kakhulu kodwa nje sithi dudu uhambe kahle dadewethu ngiyabonga. Okay, ilungile. Siyabonga kumaciko, siyabonga kakhulu. DJ awubakhiphe ngengoma abangene ngayo. Le kade uyifakile kade bengene.